Ngesikhathi abantwana beyingxenye yomsebenzi wokufunda okwahlukahlukene, bathuthukisa amakhono ezenhlalo, imizwa kanye nokuqonda. Imisebenzi ehlukile ohlelweni lwansuku zonke, noma kungaba imisebenzi eqondisa uthisha, isikhathi sokudlala sabantwana esivulelekile, noma inhlalayenza, kungasetshenziswa ukubeka izinkolelo zobulili ezingavimba abantwana ukuthi babe yingxenye yokuhlola neyokufunda. Hlangana nothisha uSihle. Uhlukanisa abantwana ngamaqembu. Isibonelo, ubahlanganisa ngokwezilwane abazithandayo. Lokhu kumsiza ukugwema ukuhlanganisa ngokobulili, futhi kukhuthaza ubulili obuhlukene uhlangane uma kusetshenzwa. Uguqula amaqembu kaningi ngokuya ngemigomo ehlukile ukukhuthaza ukuxhumana phakathi kwezingane ezahlukahlukene. uSihle uyazi ukuthi kungenzeka abantwana bathatheke kunoma yimuphi umsebenzi ngale kobulili babo. Ukhuthaza abantwana ukuba bazame imisebenzi abangayijwayele. Isibonelo, ubuza abantwana abadlala ibhola lezinyawo ukuba bangakuthokozela yini ukudlala kwengosi yamakhono. Ukhuthaza abantwana ababamba iqhaza emsebenzini engahambisani nobulili ukuba baqhubeke ukuyidlala, bese egxeka abantwana abachuluza abanye abantwana. uSihle ukhuthaza abantwana ukuba bazibandakanye emidlalweni eyahlukahlukene. Aphinda asebenzise izibonelo noma abantu abayizibonelo ukuguqula izinkolelo zobulili ezihambisana nemisebenzi ethize. uSihle uhlela imisebenzi yayo wonke umntwana ukuveza imibono mayelana nezinkolelo zendabuko, bese eqinisekisa ukuthi wonke umntwana uzizwe evumelekile ukubamba iqhaza. Ubamba iqhaza ezindimeni ezingacwasi ezifana nokunakekela nokuhlanzeka. Ngale ndlela uba yisibonelo futhi agqugquzela abantwana. Ufundisa abantwana izinhlobonhlobo zezingoma zendabuko noma imilolozelo ukuze bonke abalingiswa babo bonke obulili bavele ezindimeni ezahlukene zobulili. Ushintshanisa amagama besilisa nebesifazane, ashintshe izindima zabazali, futhi enze amavesi angacwasi ngokobulili. uSihle ubuza abantwana imibuzo enenselelo ezindimeni zobulili, efana nokuthi ubani ocabanga ukuthi umuntu wesifazane engaba umshayeli wetekisi? Noma nonke niyavumelana ukuthi singagqoka esikuthandayo engosini yamakhono. Uthisha uSihle ukhuthaza ukulingana ngokobulili kuyo yonke imisebenzi ohlelweni lansuku zonke. Uma abantwana besemaqenjini ahlukahlukene futhi bezibandakanya emisebenzini ehlukene yokufunda, bafunda amakhono amaningi adingekayo ekukhuleni nasekuthuthukisweni kwabo.